Angkhalisani samange shintana encane salisamange sibe sibabulalisa amadanko kuphela phethe idrag lamapansula ayi-10,000 angicela ngithi awu yebo nalezi singafaka sino sezafakazela yoba rough cow lethumeni mayengeni ngathilandela amapansula ayi-10,000 Reverend Superman, Jackdown, Batman, khululeka sobaseyifa bathi sithembeni ngoba thina siyadelela awukhululeka ngiphethe amapansula ayi-10,000 Nanmachance nazwela sophepha seligame mntwanarhem password ngibhekela ngine-view yama-penthouse pentelela ukudlula amapansula ayi-10,000 Once again kuzomele bacacelwe ayikho enye indlela kuzomele bakakelwe ubabize bonke bafike baphelele ngizobe ngiphethe amapansula ayi-10,000 cela ungadala chazela lento isegazini angiyela ngesikela ngishange ngiphawo ngayazi mangivela ngathi ngena namapansula ayi-10,000 sebezosixolela angithi bebesivalele bathi ngeke siphinde singene ngabuyela elokishi ngaphenduka uma-level ngabuya sengiphethe amapansula ayi-10,000 Angkhalisani samange shintana encane salisamange sibe sibabulalisa amadanko kuphela phethe idrag lamapansula ayi-10,000 angicela ngithi awu yebo nalezi singafaka sino sezafakazela yoba rough cow lethumeni mayengeni ngathilandela amapansula ayi-10,000 ahleza nami uzungaphazama ungangibona ngihamba gani I'm a true definition of a one-man army ngene ground ngiyi-1 ngiyatribula ngimakani ngiyaplesana ngathi mawusimula ngilahani ngenza ukhululeke ngathi mangifikile ngifasani ngile player mawulinikile aliphasani mara phambi kwebhali kama ngifikile ngiphazami solonga ngifile ngiyamzwela ukuthi fela uyoba ngene yini kwazena wayasemabhenini mangalimazweni wayabanenkinga nami abanengozwela lezinto enginazi ngazwela lezinto enganazi angiphinde angaziswela somuntu ozoba nenkinga nami yangiyela kushuthi akabhalanga ukuyenzakalani mangivela angkhalisani samange shintana encane salisamange sibe sibabulalisa amadanko kuphela phethe idrag lamapansula ayi-10,000 angicela ngithi awu yebo nalezi singafaka sino sezafakazela yoba rough cow lethumeni mayengeni ngathilandela amapansula ayi-10,000 thathe lethuba ngithi give me peace my gents nguye uyovutha amapansula ayi-10,000 ngicela ningesusi ngoba niyazi ngeke niyimele ngicela ningasijuthi ngoba niyazi nani sinipele ayihlale phansi bamba umthetho naye namba kodwa sishaye imithetho emehlweni wabo sizephula mthetho siyamapansula sibekuwethu umthetho skhandamen nawukhuza uphangamen seke kapu fingerman uyokhipha inamba bese kudla ibrekenar pansula ayi-10,000 brekenar lizodinga middleman uyophusha ledulasi mawukapu fingerman ukhenya ibrekenar ukhenya middleman khenya ikasi namapansula ayi-10,000 angkhalisani samange Yeah, sharp kunjani King? Yeah. This is brand collab rap scene. As promoter my brands, promoter my artists. We also interview the brand owner page. Yeah. So ngiyabona push it jam here. All day every day. All day Every day. Sithi all day jam mayazi ezilingo yasekhasi all day every day. Yeah. Okay, sharp. What came into your mind mhlawumbe athi ngiphusha ijam ngipansula instead of ngiyojive estradini ngishama choreographer and whatever? Why did you think of the jam? So mina ngikhule ngumuntu ojivayo vele ngijivele i-platform 2 pansula then esikela grade 11 nga-attend i-competition ye-step up to start up. That's why I was inspired to be an entrepreneur. Yabo bengisha grade 11 and it was towards the end of the following year ngiyosha matric ngokhatha kuma-studies ngiceda isikela mangiceda isikela ngine-1,000 engiyisavile ukuthi ngiyenzeni ngiyestradeni ngiyojiva nani namapansula amajita wami abochoba yabo but then ngiyacabanga ukuthi estradeni there's a lot of things happening yabo and it's like i-art
ngathi like ayikho consistent like imali yakhona ayingeni njalo yabo dependa ngamagigi yabona it's either agika or uyabasta estradeni yabo but then I needed something ezoba sustainable for a very long time engizobuilda like i-legacy the next generation ngayo yabo so that was how I was inspired to start the All Day Jam. Yeah. Sure. Okay, I know everything you just told me. It sounds so perfectly nice. Manje uyipusha kanjani le jam yakho mfethu? Yangena esinkweni, yangena abantu mabepheka. Is it that original jam besiyidla sakhula or inamanye ama ingredients like also explainele kabanzi ngalokho? So ngendaba ye jam yethu it's very very unique. Sishanga amanye ama flavor are unique just like your tomato jam. Yabo tomato jam ukhona ukuyisebenzisa for ukumarinate, ya apply esinkweni, ungayuse as pizza base. Like it does multiple things. Yeah, it's a substitute of chutney as well. Then with the other flavors like your yellow melon, pear and peach, you use them on your jam tarts, scone cakes, some pancakes, ilapo, namakwinya. Amakwenya also. Yes, well, abantu basekazi namakwinya, fat cakes, yabo. Yazi le idea yama fat cake ne jam ize kanjani. Kunento bathi donut. Okay. Donut is sweet, but then much bigger than it's a fat cake lento. Yeah, sure. So sayifika out lapha Orange Farm then we saw ukuthi amanzi nemarket nalana yabo. So you do multiple things. That's why it's all day jam. Ngithe before this interview ngithe all day every day. Yes, so either every day ngendlela different, either the whole day ngendlela different. That's why it's all day jam. Yeah, I understand. Bravo bafethu. I've never heard any umuntu ongimi interview agcwalisele idikis lakhe ngalendlela sisemapantsuleni GP Gangster. We are Brand Collabo. Yes sir. Welele Pantsula Pushi Hasili. Anyways, Hotman okanisherana. Abafethu uyabheka siphethe jam jakalasi lana awuyebe so tukabuyelo. Pantsula la jam bafethu. All jam waya. Beka made in SA. Keep it local. Yeah, sure. Wachi. So sifuna ukubona abanye abantu kuthaqwabe laba amapantsuli. Angithi. Sifuna ukubona ama lawyer la amapantsuli. Angithi. Sifuna ukubona ama businessmen amapantsula la nguthumelo bafethu niyambona ukukhula phansi kwakhe. Ngiyasibona isimawolo sakhe. Hayi ukuthi mawuyipantsula kumele uganga ehlangana nokupantsula. Upantsula iculture, ukujiva, ukugqoka, positive mindset. You understand? It's a state of mind bafethu. So asikhuthaleni singayenzini into ezibhedayo ntwana zami. Singayenzi ukuthi abazali bethu bangajabuli. Understand? Mawuganga wenza into eziphume endleleni. Uboshwa wenza ngento leyo ifuza lapho kudla wena. Understand? So let's keep it positive mapantsula le moni walo. Fleki lapho. Danke mapantsula. Okay bafethu angithi niyazi ukuthi besigcine singelelena ngithi. Kusana abantu engakabafaki stage nalo ukuthi Gazi umkhawulo wami omnyama ukhanyiswa ngekhandlela. Ingubo yami yakhiwe ngoboya benyathi. Nginenkomishi engiphuza ngayo imihudo yezenzo zobunzila busuku. Okwethu wangibelethe emakhaza untombi zodidi elokuphangela uSinta uvele loli eyakhe imidlwane ifika amakhaza ngezandla uvele loli eyakhe imidlwane ilale nje kwelokishi igeza ubuso ngonyembezi likanini igwitshi lenhlamvu yomtariyane ngiyalibona esithombeni somlilo Sibindi uyabulala Sibindi uyaphilisa Sibindi wambulala ubaba Sibindi wambulala umama ongizalayo Sibindi unegazi Sicathulo sami esibovu umhlaba usibhekile sishoda ngopolish ingubo yami yobuya benyathi imakhazi inokokufa nomjiluko wentswela usiqezo sa correctionally umkulukudu uzenzo zomkhawuna zikhulunywa ungwebevu umshoshovu omdaka iparole break na mordenary maheres azaxeba kumabhampekekela untswela ugazi lomkulukudu ishathi umshoshovu openye iBhayibheli ngomuntu oxhaza igazi schedule left right and correctional center angina CV mina anginamacala angihlose kumbulala umedemo mina
ngifuna nje ukumthatha ngebomvu ibhathu ngimzume emva kwesibuko erobotini ngimsikaze ngehlela imdaka ngimkhumula amaketani ngibheke namagadgets kube ngakimi ngimvonce ngikhetheze imali yami endleleni ngimshiye ngqune emakuleni avukelazo usizo lokuphelezela abantwana abalambile esikoleni angihlose kumbulala angimazi lo mfazi wegaqa umemezelani uyangithusa sibala uvala igate lo muntu udubula ukaze sibala ungikhomba ngaphandle sengingaphakathi uyangihlanyisa ubusulu wakhe lethe ingumo yami obenyathi sibali ngimphula isikobho ngimdonsele emgwaqweni ngimhudule ehlani ushaye lento kakhulu wena best driver so celebrate indondo emdaka maphathisi nobemi no girl golide kugcwala amakhabetho ezalikazi ngempuphu no oil silalobude sikhohlwe inkinga zophephela waphetha ama-gadgets angithi sibali siphi sports bag sonto ezijewelari khohlwa ngogazi sibali ufe njengesotsha emehlweni ey'ntombi zomjondo lefele esithathini esibomvu encinisa okungokwakhe ngena la idlu left la tshayisa lo muntu phitha le stop sign ngena oncoming sibali mani ungivulele iwindo ngithusa lapha besayirini ngekwami bebenyathi esami isidumba ngesosela emakhishini siphophola ngemofo charge sikhafela amaphoyisa sifase ngesho stepation leven njengenja nje akagogo omumphefumula ngeke uyosala emapavementini into engane yangigulisa mina ngiboshwa angifi angisali sibali phini igedla ngigove ngekevishisa ngiphethe ihlama ngesokudla ngesonqele ngibasefa ngesandla sezulu impilo soyivonqa mashesha sophile kwesikhashana mina nawe esigcine ijele naphakathi nokufa sizwile macala sothenga injabulo ngegani sojava ngomduvo nesidumbu ebhuthini abethi abantwana bozalwa ngejinja omlungu sovela amabhebheju incwadi icingo likamdala isiphethe amadla bhaza asijushe fucked up okuyisenziwa indlela yesisu okuningi senziwa indlela yomoya urong usutho right isilambile macala isithathulo sami esibovu trigger fandakhri favor magenge moya wami wezulu olunonya long nose silver revolver thuluzi lami licula kamnandi lithi king umakhafula vilakazi niyaza ngithi ukuthi khona banomona bafethu khona abantu nje abazalwe banomona ya omunye wabo lo ya niyishangane linomona fucked up bitora mina iJohn Makhathakhatha John Khonyoni John Nhliziyo enensila John Langalibaleli John Gedlela John Monungenza busy ngaplala usebenza khona ungcono ngani wena walobola ngilobola noma ubani washada ngesithi skate wenza ipaving ngenza umsebenzi wapenda ngokunamela ngemfene uzofela la ezola wena ufela uthi uthe ngumakoti wakhe kiss angisakukhulumisi okusalayo mawuthandaza nami ngiyathandaza futhi yami inkosi ihlangene nedlozi angeke kubuye nange optional time ngikhule ngaphezulu kwakho wena ngeke ungihlule ngelife ngithi baqeda ukugeza nami ngiyogeza eish isuccess kadaki Isasuccess kadaki iyangishaya mani ngizulisa emaphathisini wasehostela nginigoshete ama-deposit wemfene elibalele ebusuku ngirothe ekhethini lasekhethini lase-dining room ngi-online endabeni zakho ngizwile ukuthi Tuesday uthengele umntwana akhe itekile i-Ivy Park elimnyama Thursday wami ngamthengelela elimhlophe nelimnyama gcwala yokushanga egrill ngize ngiyofa wena ngizibhekise esayidini mawudlula ngale pholonyana lakho ngokukhulumisa usumnganami wena Kingdom Rise and Tall uzoyizwa lento yami kanjani uthenga iteki ngenadlala kanjani ube nejezi engenalo kanjani ube nepholo elimhlophe sengithandaze kanje lizochayisa shema ungazi mina ngukugedlela zandla ezibovu ngizokumonela ngize ngiyokupacama nogogo wami eAvalon awindawo wena ngizokubamba ngomona ngingakuyeki ngikhule nawe kumele ufele la iSprite noma ngalithenga ledlala lakho laseBryanston okusakazo ngicatshele iSprite ngeke ungibone ngithi angicwabi ibhala ensimbi kawo uyabona le nxusa sevenda bathi thola ama distinction ayi6 yo ingikhumbuza mina kanjani sibali nami ngeke ngakulela holo ngathola certificate esilahlekile le nxusa ngiserious kawu ngizoyifuna ngize ngithole angeke ihlule mina ngeMaths nalo mamkhulu amofaka ama specs ucabanga ukuthi ubani ngoba nalo mntwana wakhe abathi doctor ngamqedela kuqala imatric okusalayo ngifuna ukumdlula umkhulu wami ngeminyaka le phokade imedi yami yinhle mani ngifuna ukuyishisa ngeayini ngemistake enhle le medi wayesimala kam90 so wayengenankani and ngeke ngidlule ngelife mina mayiphasa ngiwenze abede ngibuyele ngoya angeke ngishade ngidlule ngizoyidivosela ukuthi amazinya amhlophe ukudlula wami ene ngikhuliswa umama nobaba yazi ngikhule ngisutha ngivelile ngoya ngikhule ngicule khwenda sesontweni ngiyarintinta nje mina ngizalwa nginomona noma mama washo ukuthi bengikompetha nosisi wami ngebele mina ngina 10 years bengidefend ibele ngifuna ukubuyela enkonzweni ngiphora nje ukuthi bathandaza uNkulunkulu ngikhona
ngaphandle ngijabulile ngaphakathi ngiyafa ngakha ama-room ngiwabhidlize ngithi mawuqeda ukugeza nami ngiyogeza uBlack Coffee angeke angidlule ngokudijana esandla esi-1 uBrenda Fassie angeke acula ukudlula mina uMessi angeke angimake mina uBushiri angeke abaleke ukudlula mina uRampulukeng angeke angidlule nokubhala uRamaphosa angeke angidlule ngamanga mina ngisho nawe Nhlanhla angeke udlale ibase njengami mina nguJohn Gedlela mina John Top Dog umkhulu wami wancotshwa ngecasket elibrown nami ngizolithenga mangifa ehleke ngifuna iTaylor ezomthungela overall efana nse nekaThemba nalomgogo wakho khonkotha ngifuna ukudlula ngokukhonkotha enhle kwayona le station ngifuna si record manje tumele imix manje iphume manje angeke ngihlo maphorisa mina ngugedlela kayi1 gedlela kayingakhi hayi1 ngayithiwe sabhoza dayiding sibona Makapula mina kahle John Gedlela awuyebo bafethu awuyebo bafethu Yeah, sure, my man. Check, I'm there. La passe dans la clé, dans le match. Chaise, le gars, pour le temps. Voyons, bon, ça va, tu dis pas dit. Mais là, tu dois m'appeler. Bakatienne, la pocata, la mauvaise, la batte, quoi. Pas la coupe de. I'm on 5-2 again, no matter what, hit that can't wait to fuck it up. From underground, c'est parce qu'on continue à router dans le filet comme un chat. Ça se voit au point de la body versus Sheriff's car. Y'a pas de télé, couleur city, holo, journée, alléluia, amen. Et tu l'es là, bon, barre, y'a pas Mas eu disse que mas já conheço de vá. Agora disse que vá, o erro jamais. Ele é bacana, checa e nada. Shot, yeah, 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 shot. Pelo que você não pode te chegar, pelo que você não pode te chegar, pelo que você não pode te chegar, I'm the head nigga in charge. You can check, never mind. Vai a força, yes. But the lady can't thinking we got no shit now. Mas já é louco. Everybody tá fudido, polícia torna. Não é botar no meu toque, tu me despedi ninguém. Se você paga o futebol, tu vas o pano, pega mais. Confunde que eu dou um tono. Eu vou dizer, agora, eu vou ter a malha. I'll see, when I'm up for a weekend. Start nesse encher, pra falar good bem. Até ter que. Put it to stand, they give me the finger like, do you wanna trade it? Your ass got a was, back got a right, best of the best, straight from the west, mother. Forever ready, that no. Yeah, sure, yeah, sure, yeah, sure. Eu tô passando ele, telefone se revis. Passei de pra manja, cúpula uma sorris. Escava uma paga de quebra, botar uma polis. Eu não lixo isso, quem é que é pra fazer? Eu tenho, eu tiro, tirei meus anos, eu já tô no meu papo, vai. Se isso for de tofa, my life again. Eu para fim, tô de paga, suquinho, nos fusos, então ele. Se ele tá com tempo, por aí, já me chupa o fogo aqui. Pague fortado, fuzemos o ar, meu papai. Peguei gastei, já gastou por as compras, eu colhi. O que te sabe é de lado, meu fone de pastime. Vai passar uma crítica que se o homem não te ganha em casa. Mas, mano, vou provar no logas, vamos para de mar. Vamos testar, fico feio, não vai ficar em calas. Criticas, gente, para lixar, estou de tirar. Como pouco tempo, fiquei na cancala, já. Olha, boy, vai te causar, fique pega a vista. Pega essa letra, mas assim que você vai rir, de choca. Quando tu corre, já gastei dessa massinha. Eu vai, puxa, casa, preto, quanto e paga, tio. Eu pego a fulana, dá tudo a feio, passa no pra mais a culpa. A casa sabe comigo. Eu tento furar as pedras que eu ensino diz. Passei do pra mais a culpa. Casa botar pra police. Eu não lixo isso bem a toda fucking police. Yeah, sure. Yeah, sure. Aí dá, a minha cara. Não só se right da frente. Nem creme da frente. Nkolo kuzama kanithi nje. Nkolo kuzama kanithi nje. Yeah, sure. Ngizosho isekele ukugcina mfethu ngivane athi yami uGeneral Mabanda.
Mina ngithi phume etasini athi sizophakela ikwayito liphume eshini. Ikwayito ezodume ngazo sikubona ukuthi udlala kanjani. Ethandani into zakho ezodume ngazo sikubona ukuthi udlala kanjani. What's boy? What's Esingajobisa sihlangene ziyasibusa phela lento seyiqala fayituka bheka manje ntwana thina vele sesenyuka aphela ngale kodwa kekho ngasithusa esingajobisa sihlangene ziyasibusa let's get together man let's get together man sure let's get together man sure hospital sibe mnadi man jako amanyathelo sure siyasiphatha amapantsula abantu inkundla yenzana ibanama kwamela lasibusa botsotsi bangempela-ke Kula tsoti nasikuchuza goli ngoba phela siboni kati yina niboni siyaphele goli siyaphele Kula tsoti nasikuchuza goli ngoba phela siboni kati yina niboni siyaphele goli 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 Ageko Maxi Josie too. Shout out to my coco. Kutuza Josie. Highway. Sure.
ngizokufakela inini sivela ngekoti awukhuza yini bongathi afike inkosi nayijozi phela ngangithembi Kristu uthembi sikhule sikhokhoba sawuyenza busy like nijozi ayimani story show mamena ningozi that's a Josie Toti. Bazokhuthuza Toti. Sure. Mame khula Toti nasikuthuza ngoni ngoba vele siboni kanina ngoni siya. Awusha. Sure. Mame khula Toti nasikuthuza ngoni ngoba vele siboni kanina ngoni siya. Awusha. Kula Toti kanti yini ngesporti suka Toti thina sibiza uboni nigga coast to coast nigga Cape to Jones nina nbiza lo siyaphepha kwithothi kasi twana ushulu poro jule aja shepitori ijiyuni sheli story twana leti hockey talk nina nhlanye kasi ngona buye Tokyo asisi tkufu twana skona sibuye Fostro angituwana sikhoyikhola tani tati namba yona baby uzokhola Sure, how cool a Toti kanti yini ngesporti suka Toti thina sibiza uboni nigga coast to coast nigga Cape to Jones nina nbiza lo Kuchuza koni ngoma vela sport kakihina ngoni siya Kuna Toti kuchuza koni ngoma vela sport kakihina ngoni siya Champisi bafowethu siyabonga shout out to Makoko baba sure let's get Champisi movement let's turn it up platforms on TikTok let's get Champisi movement let's get Champisi movement Instagram let's get Champisi movement bafowethu enjalo ke manje bakwenza sure When you enter, don't get a candy say that big winter. Sure, when I winter. Sure, when I winter. Sure, when I winter, don't get a candy say that big winter. Sure, big winter. Sure, when you winter. Sure, when you winter, don't get a candy say that big winter. Sure, when I winter. When you enter, sure. When you enter, don't tell them that you say the paper winter. Sure. Nana yesla, finger licking good is December. Sure. Keep us a C2 seasons. You feel a deep six in your anchor. Shash down my babies like a mega. But if you're running get enter. Mandela se hude sa tesha. Shina 5 times tobacco kenta. Lani toti zetola. Nina na roka mara nina masocha. Pija sa mosha sili mali ya krosa. Pindu zongbona mina lanu zonfocha. Nzanga nye mompa mara wani yo posta. Site sa koka wena watu zokoka. Natoli kona ngambambisa mabonda. Izinto za kona wasimshanyi susoto. Usoto. When you enter, sure. When you enter, don't can I say that bigger winter. Sure. When I enter, sure. When I enter, sure. When I
When you get tired, don't tell you that bigger when tired. When you get tired, when you get tired, hello mami, daddy kunjani, tshela uguess ukuthi vele wena uphuzani. After lokho ukutshela ukuthi kama ubani, muhlanyana ntwana lona ngamkhipha ngo9. Ngipressa to relax amadali ngotatazeli, manje ubethu kaseli noqhamazeli, nemali eningi phakathi edlala lo after la sikhombe charity. Angidlala kanjalo ntwana umshamu ngomqondo, ngihiphoso phela manje uphethe singela mkhondo, ngihikondo mfana kithi uthola phakathi kwekhondo, lapho urelaxile mfana kithi ufasele khondo. Masifike endlini sabelana ngesonto, kusho mnandi lento ngithi awukahle sindo, ngimshalena lena ntwana sikali ping pong, ushaye ifuba ngamde awukahle kingo. When you get tired, when you get tired, when you get tired, umntana mdlalisela bheka wenzani, bheka wenzani, bheka wenzani, ashman bheka wenzani, umntana mdlalisela bheka wenzani, bheka yena wenzani, bheka yena wenzani, bheka yena wenzani, bheka yena wenzani, sela bheka wenzani, bheka yena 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 wenzani. When I went down, I'm trying to say that I went down. God, sure, Nana, I man when you get down. I just put myself in dinner and I get down. I'm better when I buy a shift and when you break down. I'm getting some crazy, everything crown. Let me come out and finish my name to your kids on. Yeah, I'll tell you what I don't know, young I'm around. But I put up in temple, not such a much. Something you look at, cut out very much. Yeah, we just wanted to hit us. 70 mama's back, who's a kind of magic. Beggar, Bachemil and Petty Creek magic. Beggar, Bakamisina was yours magic. Beggar, he don't got your penalty. I imagine you editions, but I used to learn the magic. These are just good Chinese to check. When you went out, beggar, you know, went out. How when you went out, beggar, you know, went out. How when you went out, beggar, you know, went out. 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 Tata wena tali mina nzok nikish pelan Hopi visa yaki ready paper chike pelcha Tata mina pebunga ngenzeli favor I'm a different flavor mina nawe singa Tandi keke lucky virgin Ninga break ama pants Singa chapisi movement awuyebo Awuyebo Amafleti lapho amafleti lapho Angabi nomona ngimthelile sekena umona bafethu sicela amafleti Alright bafethu ngathi angikhona ngathi Shayana amafleti bafethu iflate boyiphathula shaya iflate man yes sir Ubangazwani necrime shaya iflate Ubangazwani nama drugs shaya iflate Uma uyiphathula elifocus and respect shaya iflate Uma ukuthi kini uyababhekelela nesikole uyasithanda elifini uyaphusha phinda ushaya iflate Mina ngusandile Kwabe Mbuye Newcastle KZN kodwa ngokuzalwa ne DNA yami ithi ngiyipantsula Ukupantsula sizalwe siyiwo amapantsula sikhule siyiwo amapantsula kodwa asihlangani nezinto ezithi crime nezinto ezibhekele emaceleni so ngisi introduce ngihamba netiye lami yasho ukuthi Chippy Gangster ku track number 9 yathi This is how we live. This is how we live. Not a thing that we I'm pushing. I keep on moving. So ngisabingelela futhi ngokwesikole ngifundile
Kwathi nya ngifundile ngokwesikolo ngiqale ngenza umjiniyela emva kwalapho ngenza ubudokotela la khona ubudokotela ngafunda phesheya khala amaflate usangibona umona manje so ngoba ngikhuluma kanje ngisi-introduce kanje ingoba ngifuna lezi eziza emva kwami amapantsula amancane abone kimi ukuthi lento iyenzeka ukuthi uqhubeke kube ipantsula uyibambe iculture yaselokishini ube yilokishi ekuseni emini ntambama Monday to Sunday uhlale uyinto eyi-1 kodwa ufocus elivini njengami ngudokotela ngisebenzele emadadeni esibhedlela ngayifunda nje yaba u7 majens so elifini kuyabekezelwa-ke mapantsula kuyabekezelwa ungabona ngathi wena ulate izinto zakho azenzeki ngendlela e-right kodwa ubuwazi ukuthi wena uyaphusha ufocus angisho ukuthi wonke umuntu oyipantsula kumele abe udokotela angisho ukuthi wonke umuntu kumele acule njengobhutumza or abe i-GP gangster angisho ukuthi wonke umuntu kumele abe i-brand ambassador or adayise noma yini kodwa okusalayo if uyazi wena ukuthi uma ngivuka ekuseni kusasa kuzokhanya njengoba kwakhanya ngamakhanya nathi sazama sakhula sishaya yona iswega yasekasi sakhula ngaso isipantsula sakhula ngayo i-GP gangster sakhula ngayo ikwaito sakhula siyini lokishi njengamanje nje mina ngesinye seyigebengu kodwa sihamba ngemoto yamaphoyisa nali iveni lana lenisana emva kwethu isihamba ngemoto yamaphoyisa kodwa sibe siyizigebengu so mina bengithi emapantsuleni especially lezi abancane kunami ngeminyaka ekusema chance niqhubekeni niphusheni yabo esingayifuni ileyo ukuthi nicabane nodwa nibe yikimu nigijimisane ngophanga hayi mina ngwasezola hayi mina ngwasemndeni angeke ngizwe ngale out machita sibagcwaliseleni hayi uzobagcwalisela namhlanje kusasa ekuseni bayezo maphuza uzolala ubaliwe udistambu namanzi akukho mnandi ukuboshwa ngaze ngaboshwa kodwa nami ecrime ngadlula ngeke libe ngiqambela amanga ukuthi uGood Friday yamanga nawo swafuni ngaganga nami ngayitshontsha ngayigqekeza imoto indlu yomuntu ngayibamba nami inkunzi but ingqondo yashesha yabuya kusase early ngakabi late ngoma 2006 bengitshela nje umkami endleleni ngimxoxela zona itori because ngize usuku namhlanje nje kupantsula yonke into so ngimchaza ukuthi hayi nami ngidlulile kwi-crime i-crime ayikhokhi abanye abangani bami engangihamba nabo abasekho emhlabeni abanye baboshiwe sikhuluma nje kumanje abanye abanalo ikusasa abanama-criminal records kunzima ukuthi baqasheke bayazama ukufuna amabhasari bayazama ukufunda izinto ayihlangani ma-gents because of izinto abazenza in the past and futhi le peer pressure i-right peer pressure ukuthi sithi sihlezi ngamapantsula sigqoka u-orange nje wena ufakile no-black sihlohlane ngezinto esi-right siyijayivele isipantsula uma sesithi sesiyoganga ilapho-ke khona ikusasa lakho-ke bathi ngesizulu liyafiliphala so ukusho ukuthi wena awusenakusasa nisasebancane and ngiyabona kugcwele the most amapantsula akhona ukhona namapantsula asasemancane abanye beni basafunda isikolo abanye sebesiqedile abanye bayasebenza abanye khane beqeda kodwa into ebaluleke kunayo yonke into sukani eduze kwe-crime. Number 2, lezi idakamizwa siyibhemile nathi idakamizwa la majensi akhona la amanye angangifakazela amadala nakunami nabo idakamizwa bayibhema insango bayibhema inyawupe bayibhema indanda kodwa babona ukuthi this one is not ayoba so nani ngoba niza nje ningamapantsula kanje ningahlohlani ngamakhanda ukuthi akudliwa ama-drugs angeke asisendawo ngeke asisendawo ne-crime nayo ngeke sisendawo le kimi ukuthi sigqoka u-red and white sigqoka u-orange and black masiphuma la kuyagcwaliselwana angeke size siye ndawo so uke wakhuluma noMakhafula Vilakazi wathi angeke size sibe nabanye oDr Qwabe uma sihlangane nge-nonsense i-nonsense asifuni majensi singodakhi siphume emakhaya lawa ahlwempu siphume emakhaya angena-nix uma ngathi ngixoxela nje sinye izinto ezingenzakaleli phansi elifini life yami isa-progressa kuze ngifike la ngikhona ngathi ngiqeda high school ngayofunda e-vets ngiyofundela i-mining engineering ngoba ngangiphase kahle azange ngize ekhaya ngicele ukuthi bangithengele ama-Gucci or ama-LV ngaphuma ngayo i-dickies nganginama-dickies awu-9
nakhona ama-dikis ukuze ngibe nawo angiyithengele mina ngidayisa ama-sweet esikoleni ngafika evethi ngangabafakela abazali ipressure yokuthi ngiyacela ukufana ney'ntwana zaseSoweto ngicela ukuba isikhothane ngathi ngiyayazi mina into engiyizele la mina ngizofunda ngenze ikhaya libe ngcono angizami ukuzochomela bani angizami ukuzokhompyutha nobani but ngangazi ukuthi ngelinye ilanga ngizothi uma ngiphuma la ngiqede ukwenza lento engiyenzayo yebo ngizobe sengiyithengela lokho engikufunayo. Unfortunately kuPantsula bahlala egazini uPantsula kuba yi-lifetime ngesinye isikhathi khona la enye ipoem kaMakhafula Vilekazi athi uNongoloza wophakamisa ngenabukeni should lento le uzalwa nayo ukhule nayo uzozufe nayo uyili iPantsula. So mina ngathi mangiqeda ngathi ngihamba ngiyofunda izifundo zobunjiniyela ngunjiniyela futhi at the same time ngathi ngifunda ngahamba ngayo futhi dikhiz ngathi yabona le bazobona ngami ngiyofunda ngale koThekwini emangosuthi ngenze engineering ngasuka lapho ngayofunda phesheya ngangifunda ngayo ngihamba ngayo yona le impahla enkulu if namanje ngiyaziwa eMzansi iflag elisaphakama akaze kushintshe lutho okwamanje ngiPantsula until I die. Washo noTumza wathi izola thina idayi noma ngasokubona ngizothi izola thina idayi noma ngathi idola ngizothi izola thina idayi zola thina idayi thina izola thina idayi. Wayechaza wayengasakhulumela izola lilodwa wayekhulumela umndeni wayekhulumela imadadeni wayekhulumela umlazi wayekhulumela wonke amalokishi ososhanguvu ukuthi sonke singamaPantsula sizohlala singamaPantsula until the day we die. So impilo machance impilo umuntu nomuntu uyazikhethela emgodini umgodi ayigubhela wena uyingenile wena uyigqibe wena futhi so ikuwe lento uyi-one uyicabangela uyi-one sebengekho abangani bakho usucabanga ukuthi okay mina kahle kahle empilweni yini engiyifunayo yini engiyifisayo ubekezele futhi zizokushaya ke futhi njengoba nami ngoba ngichazela ukuthi ngaba udokotela but ngaqala ukufunda ubudokotela sengineminyaka u24 5 years after finishing matric ngabekezela ngathi okay sengimdala ngiyofunda nezingane ezincane kodwa kusalayo ngoba ngiyazi mina lami iphupho ukuthi libheke ngakuphi ngizobekezela ngize ngiyiqede lento engiyifunayo ngayiqede ngibuzeni manje ngikuphi ngudokotela udokotela athi ngishayele walk athi ngishayele Ubungibuka ngijampise yazi ngathi ngiyobamba inkunzi somewhere mongibhekile nje ngathi ngiyicrime ehambayo kodwa ngisi crime ngisifundiso esingenalo i-criminal record. Uma sibheka kule criminal record angisho phela ukuthi ngoba usuke waba nayo i-second chance ayisekhe la efini so wena ukuthi kumele usiqoqe mayiPantsula uhlanganisa into zakho ulalele iGP Gangster uthenge nebrand le yamaPantsula buka sebenzisa nkisile namanje snakes and ladders supporting yabona inishayile eMsotha and ngaqala futhi nokufika futhi eSoweto and i-welcome be very nice and quiet. Uma ngilibuka nje lelokishi liSoweto lonke angiboni nokuthi icrime ikhona yes siyazi kodwa ngithe mangifika ngakhululeka ngathi laba ngathi baye basukela laba mabevele TV lento yecrime ngathi into engekho kodwa ngiyacabanga mhlawumbe ngifike kuthulekile kodwa bengithi nje emergency lawo amancane intwana lezi esakhula nalezi asikhulume nalabo abadala futhi nakunabo naba abanye la ngemuva amachance angizanga kulabo kuphela nani ngizekile asiqhubekeni sifocus intwana lezi zazana ikhasi zithembe thina yithi amakhulumbane uma singakhulumi ngale intwana akekho ozokhuluma nazo then intwana egcineni uma ibuya ijotshela wena erumini lakho ijotsha kini bamba umama akhe inkunzi uzobona le intwana yisezo kade yini enganiki intwana isiyalo intwana kumele iyalwe because uma engekho umuntu oyilida bazolandela abantu umele usengekho lawa sebebadala kunale intwana engiyibona la kumsebenzi wethu majensi ukuthi siphinde sibuyele ezintwaneni. Ngiyayithanda lento enziwe uBhutumza neGP Gangster yonkana yonke neteam le ukuthi ngibize intwana ozokhuthaza izintwana babone ukuthi lento yokuPantsula akusiyo ukuthi ihambisana necrime because manje le gama ethi Pantsula wonke umuntu wezwe igama ethi Pantsula ucabanga ukuthi siyaganga asitshotshi siyafunda thina man yes siyaphanda thina awuthi siyacula sinama-brand embasada senza yonke into siyahuraza siyaphanda because manje recently uma siyibuka impilo yase-South Africa in terms of i-crime abantu abaningi ababoshwayo or abenza ne-crime le-serious obuma-heist ile seGucci man akusithina
So ishintshile into yecrime angisho ukuthi ku-right ukuthi gange laba begutshu base ngichaza ukuthi ukufaka idikizi kwakho akusho ukuthi wena uyotshontsha or uyobamba umuntu inkunzi. Le nto iyikhatsha ukuphansula futhi ungabeki kuphela ey'mpahleni abuhlale engqondweni. Respect culture, respect ikasi, respect i-olet nase-next door. Wonke umuntu umrespect, omncane, omdala. Uphansula mina ngibazi bunjalo. Angibazi lo ukuthi hayi ngoba singamaphansula mesiphume ngo7 siyobamba inkunzi. Hoyi majensi, hoyi. Hayi thina. Mhlambe lawo maphansula lawo thina singakazalwa 1970 something. Laba phansula lawo manje lento engiyibona la mina ngibona ikusasa le-South Africa. Ngibona upresident la, ngibona uthisha la, ngibona uDr. Qwabe la. Bayeza baningi bayalandelana ebhara sobe siphushana ngama-dikisi. Dokotela thatha lo, thunga lo. Faka lo ewodini manje, faka i-drip madokotela nabo manje nabantu labo. Kuyithi amaphansula esobe sikhona eMzansi, sisiza uMzansi senze kusasa le-South Africa libe ngcono. Angithi viva amaphansula, viva! Viva amaphansula, viva! Viva! Kwabe lo bafethu. Awuyabo bafethu. Sengivalelisa sengiphuma. Bengicela nje u-honorish invite. Ngiyabonga futhi wami. Ngiyabonga nawe bafu ukuthi ningi-invite all the way from KZN and bengengize ngithi no because thina sikhule ngayo Chief Gangster. Siyezwa nge-Chief Gangster ukuthi iphansula libe nesidudla and ngiyazibonga. Sengiphume iphansula njani ngenabudula. Bathina njani ngenasidudla? Bafethu Qwabe bafethu. Amafleti yini ningabi nomona. Unomona uyishaya ifleti bafethu, uyishaya ifleti. Shaya ifleti lapho. Awuyebo. Phansula libe nesidudla. Phansula vele libe nesidudla. Awuyebo. Awuyebo. Umkhulu. Wafeita sikufakela nje i-drip noshukela. Fast. Manje. Yebo kuphethe Qwabe bafethu. Sure. Ayisuke bafethu. Ngikhulile underground njengezambane bebasitshela ukuthi intwana ezoguba ukuthi izofeyila kanti nezofukuza kuze kukwata ama-hater cho phela mina ngivala umdaki nedlozi noma ngangena edanyane kakuyophakama umbhothi bathi weshbolova woshi webolova woyi mangathi ngweke sewethu kungavuka itoyitoyi ngenza amasebha sana if akhola boy wozosibonela ngo-C zigadile ingilosi wasukela mina uhlale wazi usukela idlozi ibhayibhili angiliboni
ngicela ukunika iphepha fast ntwana ngikhulume nedlozi besathandaza zakhala Nox bathini bona Scott mina nguScott Mangena Bakezo uma 7 elinye usikhumpa senjangzwani nabo gogo shay number 20 vele ngihlala ngimosho chip insimbi popo angifike ngiyaso scope marathon sina propo uvanga rongo mthana ndithandina ngqondo moshay distract angifike ngiyaganda mrace stage ngihamba ngembambo ngiselinge under nizezisi nyaphela selikancane nisikatele ngidentist enenga ngikhipha izinyo ngesibhakelo nesweka ngiyamcela ngezila kimi abanye bayakhela ongaredela ngwejaki vele ngibabasele ngibahlanyela isibambela kanani ngithathe kancane awubheke manje kwenzakalani ngihlala ngeflow abomrapper bashawa istroke ngishangana istone ngiyahlanya mixing hands nestone ngiyakumenya amamdini ngifika khona ngishiya amajiki ngikhila amaphini isokabi ngiyachiya amangethi baningi abangisabayo la ngifike ngiyeprova wona yawubona ukuthi ngifuna ukuvaya la mele edorobha ngiyagconora isweka ngiyayigorobha vele ngiyabarokha ngiyabhokora wona usima kukhokhe ezwekisa khona Second fresh for Robert. Listen to Nazarena, listen to Nazarena, umuntu zobaningi ngiyela shutha kapala mthatha Urevenzukamenya awubenenkululeka sobasi asithembeni ngoba sina siyadedela awukhululeka ngiphetha amaqanzula Espero so papa so you can turn a pen pass way. We pay it on the view, I'm a penthouse, penthouse, I'm a cancellation house. Basakelo uzomele basacelwe ayikho indlela kuzomele basacelwe ubalize bonke ngabuyela lokishi ngaphenduka umaleve ngabuya sengiphetha amaphathula attention yenu ngicela wonke umuntu ola asondele bafethu ngicela asondele ibalulekile le moment bafethu asondeleni sizobuyela emakhoneni wethu uzwakalani majensi ningasabi bafethu sondelani mawuthi taki uzwakalani ngayi bafethu ngiyanicela bafethu when I say GP
You say gangster. GP. Gangster. GP. Gangster. Bafethu namhlanje siphutha ipositiveness angithi. I hope alikho iphantsula eliphethe iphanga, iphantsula elizoya kubo likhala, iphantsula elizoya kubo lishisa. Niyalibona lelo likhala lesibhedlela lo relax. Lelo lishisayo bolishamantanyu. Okay, sharp asiqhubekeni bafethu. Abafethu laba bathanda ukufa bafethu amaphantsula bonke ne. And from today lento sizoyiphinda via next year ne. And the next year ngifuna ukhethwe one wenu la azoma kanje bafethu ne. Le category senza manje sibiza iphantsula lonyaka bafethu ne. Umavusana siyamazi. Umavusana siyamazi bafethu. Inje igame bafethu. Uyamtshela bafethu. Kala ukugaya award yakhe bafethu. Phantsula lonyaka. Motherfucking dog of the year. Phantsula lonyaka. Ola bafethu. Nambamba ibafethu. Orsemele nkonto ngofusi bafethu. Niyaza i-20 bafethu. Next year funa kube yini. Funa ukhathe one wenu la. Wenza into egrandi, amela simhlohla into egrandi nangithola bafethu. Intwana yami lo khutsi bafethu. Le ntwana lo ibuya ngiveza ku CNN mina. Nayazi CNN bafethu. CNN bafethu une factory ejemu bafethu. Phantsula lonyaka bafethu. Asibonge bafethu. Inkuthazo nje kuphela. Inkuthazo kuphela. Next year sifuna ukubona nina nilaba bafethu. This is an honorary bafethu. Honorary bafethu. Phantsula lonyaka. The best of the best bafethu. Ngibamba bafethu. Dr. Bobby! To the world, let's maintain peace, bafethu. Let's maintain peace. Jabulisa abazali bafethu. Abazali bafethu. Basenzela everything bafethu. To the world. Mavusan, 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 Mavusan. Dokotela, ayithunje ngikhulumile phela chama ayithunje. Angibonge Jozi, iyabonga Newcastle. Kanti maphantsula focus and then focus. Danko. Oyebo. Yasho maphantsula. Mina phantsula the jam, kule Orange Farm. Guys, you understand ukuthi Orange Farm even against bed currently on TV. But then I'm one of the guys that also represent ukuthi no. I would wonke umuntu wasorange farm corrupt yabo, but we can do amazing things for people. The old HM bafethu xa abantu abayi-8 ekhasi. You guys can start the jam, uyithengise nawe ekhasi lakho. Nge-stock price, nangu uPhuthumza uyayibhayisa ijam. Emini and last day iyabhayiswa nayi. Nawe ekhasi lakho ibhayisa ijam yabo. Ningathi sifana we are created this man. Let's push any culture, respect and discipline. That's what some of us should ithombe bayithi bese sayivala. Amaphantsula 10,000